Ikas berani. Pilon. Amanda, ndiyam kwenzenjani? Yini kwenzenjani? Khuluma nami kwenzenjani? Ngikusiza kanjani? Ndiyam kwenzenjani? Amanda, vuka! Amanda! Ngakho-ke mangimtshela ukuthi enzani ukuthi ngizokwenza noba sifuna ukusiza wena njena. Sifanele baba. Ngempama Xolani. Sawubona. Sisi. Kwenzakalani nase? Yini nase? Ngachaza phela. Yini nase? Awusanda sami. Into amtshwele kamse. Yawahla. Wena sekubonile wena. Wena kahlahla wena ufuna ukuthi ngibe nosisi wami. Usisi wami uyangidinga. Lapha khona uyangidinga. Lapha khona usayintabeni. Fabe mina nginaye njengamanje. Wena mfethu umuntu ungibambile futhi ungiphephula ukufaka esangweni nasekhaya sizodala ngisengasekhaya ndaba uyakulanda. Ake khona thina ikhona ngisho. Usuwazi ngani wena?